yangaphambi kuka 1994 engakaze isivume lesikhundla uhulumeni. Kunomthetho wango 1972 obizwa ukuthi iKwaZulu Natal Constitution Proclamation. Kunomthetho wango 1974 iKwaZulu Natal Chiefs and Headsmen's Act 8 of 1974. Kunomthetho wango 1987 iKwaZulu Natal General Amendment Act 3 of 1987. Kuzoba nomthetho wango 1990 iKwaZulu Amakhosi and Iziphakanyiswa Act 9 of 1990. Yonke le mithetho ayinaso isikhundla sika Ndunakankulu kaZulu. Lapho awukho uhulumeni wentando yeningi. Abamba senibonile ukuthi alo 1972 ngawo mango 1990 sazi sonke ukuthi lapho kwangaphethe uhulumeni wentando yabantu. Umlando futhi uyakhombisa ukuthi isihlalo sasihlezi sivikelwe ukuzibandakanya nepolitiki nokuthi sibandakanywe nepolitiki yamaqembu. Ngakho ke umthetho obizwa ukuthi Act 10 of 1989 owawusukelwa kwiKwaZulu Natal Constitutional Proclamation of 1972 isigatshana samashumi amabili nesihlanu section 25 sasibeka kanje. Ngicela ningivumele ukuthi ngifunde kanjalo njengakubhaliwe ngolimi lamaNgisi. By virtue of the fact that he personifies the unity of the Zulu nation, shall hold himself aloof from party politics and sectionalism, and shall not by any person whatsoever be involved in politics or sectionalism, and any person who involves or attempts to involve him, paramount chiefs in politics or sectionalism, shall be guilty of an offense and shall be liable on conviction of a fine not exceeding 1,000 rand or to imprisonment not exceeding 2 years or both such fine and imprisonment. Wengenza wethu uMtolo uphinde wadalula imali elinganisela ke ku 80,000 athi ke inikezwa isilo mangabe ke sidunguzela noma ke inikeza umndeni wesilo mangabe isilo sidunguzela.